Bafethu njani? Basho ngihlangana nenye ipost la. Ipost ithi namhlanje kunenkonzo kaSicebi eThekwini. Kusasa izobe isegoli inkonzo yesikhumbuzo sakho umfoka Dlamini. Bafethu into umoya wami ewuthinta kakhulu bafethu ukuthi uSicebi ufe nomuntu la. Kodwa lo muntu akukhulunywa ngaye. Sidalo. Lonto isanda muphi umlayezo eminini wakamchunu umfoka Gupta. May his soul rest in peace. Isanda muphi umlayezo kumagidangoma amanye akhona. Singabala omshovo, singabala othibela, singabala amagidangoma alomfolo ulimit. Khona elibi nje elinomlomo ngazothi ume kanje. Elika limit. Maningi bafethu amagidangoma. Uma wona ehlelwa umshophi onjengalona ehamba namaciko okusho ukuthi nawo aweze kunakwa. Kuthiwa kushone uSibeko, God forbid. Kuthiwa kushone uSibeko kuphela ngeke abalo umshovu. Kuthiwa kushone uKhuzane, God forbid. Ngeke abalo uThibela. Yabona? Even the contributions eyenziwa ngabantu beyenzela lemndeni. It's uneven bafowethu. Lo muntu besebenzela uSicebi. That means ukuphila kwakhe, ukubhosha kwakhe bekudependele kuSicebi. Pho why mase ni contributor ngokweminikelo mhlawumbe inkomo nani kube uneven? Why kungalingana lo bafethu phela uSicebi yena bafethu unemshwalense yakhe. Right. Lo mfo akanalutho yena. Why ningamenzeli khona bafethu nenzeni iqiniso ingane zakwethu yonke into ibalance. Kusasa uyafihlwa umfana kaMchunu. Kodwa futhi kusasa kunenkonzo futhi eyani inkonzo esegoli. Engabe abantu babuya bo supporta umfana kaMchunu. Bomfihla. Cha. Kuningi nje bafethu kuningi kodwa nje lento ishiya nesinye isithombe bafethu njengabalandeli bamaskandi ukuthi makwenzeka umuntu ehamba siqinisa kakhulu ngapha ecikweni sikhohlwe elinye iciko ebesebenzisana nalo leciko bafethu ukuba igidangoma nalokho uciko nakho bafethu nakho lokho madoda. So nje lento bafethu ibhlungu bafethu ibhlungu ngempela ingane zakwethu ibhlungu nje and at the same time futhi iyacika bafethu.